Siyakubingelela siyakwemukela mbukeli wethu ekhaya we-KZN TV2 ubuhle nobuhle bonyazi iTV. Mbukeli wethu ekhaya namhlanje ke ohlelweni sifisa ukwazi sinobaba uMjilo la eduze kwami esizwayo ukuthi ungomunye owasizwa uShembe ethanda ukuthi athinteke kancane ekhanda kokuphazamiseka kwenqondo. Namhlanje siyambona ukuthi umuntu ophilile, umuntu owenza yonke wazathola nesibusiso uyayisebenza. Umbone ehamba kanjena nje usomabhizinisi namhlanje. Sifisa ukwazi ke ukuthi ke ngesikhathi esizwa uNkulunkulu wamsiza kanjani, waqale kanjani, kwakunjani ekephi. Baba uMjilo siyabingelela siyakwemukela ehlelweni. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu baba. Ubaba uMjilo usuka phi nezo? Ngisuka ezweni lasehlokozi isigodi sasenhlamba. Yeah. Uqala ukugula kongiqale ngifunda standard second year esikoleni Nomandla. Inomandla. Ya ngagula ngitheme ngiyaka wami ngaqala umqondo wahamba. Ngaphi iminyaka la? Iminyaka noma sengasena ishongo kwangiqale ngo1989 kodwa isikole. Ya ngoba ngizalwe ngo1983 January 2. Ngigule ngagula ngihambisa inyanga izikhi imali ade ngayikhona benobaba bewaluvuka nami. Thela sengicela khona ukuthi umqondo uhambe. Sengicathi ngicosha amaphepha kwafika ubaba wasezweni lakithi wamtshalo eMshumayeli. Wasekhuluma nobaba. Wayesabathatha kuThempeli. Waye uMshumayeli eThempelini isenzo. Ya ngaphansi komfundisi umthetho waselethezini. Elethezini, okay. Wasekhuluma nabazali bami ukuthi uyacela ukuthi ngilanga akayeke ukunikelela enkosini uthi ngoba inkosazana. Wasiyahamba ukunikela emva kokuba kuyile washisa isibusiso ekhaya. Bazali bami uthi thiwe ngizophila inkosi ngibusise. Waseqala umqondo waqala wabuya. Ngaqala into ade ngizenza besenzeka. Ngaqala ngakwazi ukuthi ngiqhubeke ngifunde. Noma ke ngingazange ngisafika standard la ofisa ukufika khona ngenxa yesimo esaqala umncane. Yebo. Kodwa khona lekuhamba khona mengiyodokotela kwathiwa ngenze ngizithole. Yini bathi isizathu? Bathi sengigule kakhulu kwanento ezithintekayo emzimbeni wami ingane ngisakwazi ukuthi ngizithole. Kodwa ngiyamangaza ngoba lo Shembe lo engimlandelayo owunyaka. Utheme ihlala esihlalweni. Ngengane ezimbili. uFebruary iyeza isithathu umakoti wami uMakhumalo. Kodwa kwingodo seyokuqala engagcina kube khona inkinga. Ngayithola ingane ngo2008. 2008. Ngayithola ingane yami yokuqala lengabona khona uShembe uNkulunkulu. Mfana ntombazana. Mfana. These ngikhethile ebhenkini nganomakoti uMakhumalo. Wayesabathe Thelumuzi. Khona la. Ya, ithempela ngilona lemlazi la phezulu ngasethe amabhasi esazisweni Thempela. Ngayithola ingane yokuqala uMakhumalo. Ngithole esibili. uFebruary nje iyeza isithathu ngiyasheshisa ngikhava lesa sikhathi. Ngoba manje ngenzela ukuthi odokotela babo babe namanga. Babe namanga. Ikusiphi isibhedlela labo odokotela bathi khona angekusabathola abantu? Ngecombo. Igama laso kuthiwa iSanatholi. Sanatholi. Ngabe ngathatha ngasaka udokotela owayeke Hluthankungu. Aphubane. Ngiyamlibala. Sekudala. Kodwa yena wazi wathi kufanele ngihlinzwe ngiqaqwe ekhanda ngoba wangena inyama yengulu ukuthi angena kanjani angazi. Waseshapha sonyawo uma umuntu onenkani. Wathi ngeke izihlinzwe yami. Wayekhola uma wade umfundisikazi eZayoni. Ubaba wami mina udlule ngo2010. Ubaba wami udlule ngo2015 eBishop. Kodwa ngoba wabona ukuthi ngikhonza uNkulunkulu uthe sezodlula emhlabeni ngoJune 29. Wangifanya ngoJune 2010 ubaba eBishop. Wathi ngiyogeza abantu abadala kodwa umuntu ozobageza uShembe uthi mina nkosazana. Ngangiqala ukuthi ubaba uyazi ukuthi uNkulunkulu ubiza ukuthi mina nkosazana. Kodwa ngayitshela uyena wathi siphamandla. Hamba ogeza abantu abadala uthi mina nkosazana izozazobageza. Nangempela lokho kwenzeka. Uthi ngolasela ungekho kodwa wathi yena ozobageza uthi mina nkosazana. Awuyiliphi manje? Ubaba beke eZayoni siphethe eMaritzburg. Izayona kuzona siphethe eMaritzburg une branch ayishiya eke Hluthankungu. Umfowethu
olanye ngumagcini umvangeli khona. Oh. Kodwa-ke lo nkulunkulu wangenzela into eziningi ngoba mina ukupenda bengingakwazi. Oh. Kodwa ngoba ngangithemba ushembe ngafike ngakumlungu ngathi ngiyakwazi ukupenda. Qamba amanga. Kamama, wayeke. uRobert Oh. kulapha elalusha. Elalusha. Wamnika umsebenzi ngo-2012 lapha e-Urban Park eGetweni. Yeah. Nipendana. Ngipenda imizi, amaflethi, yonke imizi nje abelungu ngoba njengamanje ngegruphini ngafaka umlungu wasuka umlungu wathi ngicela ungifake egruphini ngomsebenzi wami Igroup yani yabelungu. igroup abelungu Ngiyibona inhlanhla. mina ngilinde ikhona ezongitshela ukuthi endaweni ewukuthi sicela ufike njengamanje ngangifika nje manje baba ngisuke eGetweni bengine-meeting ngo-10:30 ngo-9 khona lomlungu Lisa kade ezongikhombisa umsebenzi efengiwenza ufuna ngolesithathu ngiyowenza nginabasebenzi abala e-Morningside abanye abasebenzi enginabo bakelalusha Usuqashile. ngiyaqasha bese sumningi kakhulu umsebenzi bese uwehla njengoba unalesifo esemakhaya abantu kodwa-ke okunye ngifuna ukuchaza ngishembe ngiyamthanda ushembe khona ukukhuluma wathi sibokubela kuyena sifuzele wathi sibogqoka amasuthi insizwa engihamba nazo-ke sishintsha amasuthi siphatha ama-umbrella ayimbala. Kusho ukuthi kufezeka amazwi imbukeli wethu ukuthi iy'ndlela zakhe ayiqedwa zokuthanda kwakhe umuntu. Iy'ndlela zakhe ayiqedwa. Uyamuzwa manje kade lo muntu esuka lapha akakafiki akazange azafike ebangeni lokufunda. Kodwa namhlanje unabasebenzi abasebenza ngaphansi kwakhe. Ushintsha amasuthi ke manje njengoba sembuzwa nje. Shintsha amasuthi nje nabafowethu nama-umbrella. Yenza ngichaze ama-umbrella isike yasisa ukukhuluma kakhulu. Kwathiwa labafowethu basemlazi basenza ushembe. Ngoba saye sangena emabhidi hayi sathi masingena wasibona ngathi awumlazi singene kufika umlazi manje umjilo-ke abantu abaningi bamuze osoke waziwe endaweni eziningi thi umjilo uyadelela ngoba beke kufikishe abanye babagcoda bathi wena umjilo ngithi mina umjilo bathi besizitshetha umjilo indoda enkulu enomkhaya umjilo indoda encanyana ungayibuka idelela kodwa ayidelelekile bese kuthiwa ikhulume ngoshembe ngeze ukuthi umuntu yamazi ngiyajabula nje ushembe usanginika umsebenzi ngisahlanye awusahlanye abaningi bengithi nokhuluma esitimeleni bathi hayi impela umuntu wahlanye uyeyisa kuphela ukuthi bengimanolaka umuntu mezoyisa ushembe ngizwanga uyisa ushembe uma ngikhuluma ngoshembe uzongiphazamisa ngoba uyazi ukuthi usuka apho noshembe ethi umuntu mengiphazamisa impela ngisho ngafika eCape Town nekwathi usuke emlazi bazokubuza ukuthi umjulu usaphila yini noma ngaye eMpumalanga bazokubuza usuke nekwathi usuke emlazi bathi insizwa zaphila umjulu khona nengingabazi ngizobe ngifanele bethi umjulu yabantu kodwa ngabe angidumanga ukushembe futhi ngabe imisebenzi engiyenzayo abelungu abanginikezi ukuba nginakushela mina mengifike ethini umlungu uqale adonsa ifoni endlini yakhe abheka isithombe sifakiwe bese abona ukuthi umjilo lo bese avula igate bese into oqala ngibuza yona ufika ngibuze ngefoto ukuthi ubani ngithi ushela athi okay right bese imisebenzi eminingi engiyenzayo khona nenqwalo KFC esengibaphendile ngiyezo inkampani yamanje esani KFC wakhona musha wenziwe yini Shakazi Krali wenziwe yimina konke ePoint kulungiswe yimina ku Grey Street kulungiswe yimina kaMasho yenziwe yimina amandlonyana kwalo bangihleka uma ngisebenza kuyisabatha bese abanyazi ba KFC bavule bafike nenyanga bese afikele umlungu nginomsebenzi athi konje wena ukudla ngesabatha okushisayo sizoke sidle kusibuka bese badle phambi kwami ethi mina ngikhonza uNkulunkulu wathi ngikushisa umjilo wasingisoshela kodwa manje iyavela sebehambe indawo eziningi beshumayela bengena emzini yabantu bekhuluma ngoshela nje ziningi indawo senihambile yiphi indaba ongathi le ngake ngaya kuyona safike salibiza unyazi mase libiza unyazi ngendlela esasibona sasingathembi ukuthi lento ingenzeka kodwa sathi mase libiza unyazi sayibona le phansi
ziningi iy'ndawo sesambe kuzona angize ngizibale zona ya kodwa kukhona indawo lapha amaphumulo uma uqeda ela ebhamusha uma uqeda ukwela intsuze sake sayemzini wakancama kancane sibiziwe lapho kubizwa ushembo 2014 umama wakhona wayebuye eseshonile sekuphele 10 years kodwa wayebuya angena endlini basibiza ngoba sekufika izayona yesonto kuzona zathi zisabamba idress ithiwa wangena saphuma zabalela kodwa sathi uma sifika sathi namhlanje mekwafika sikhuluma naye kodwa sasihamba wakhona ubaba uMasikane ubaba uKhozi uMahlasi uCele uwelela kaCulu ubaba uThusi Mfele sathi mesiqala sithandaza beqala bebika sithandaza yaphama intombazane yakhona yathi usefikile-ke nakonke kodwa wathi mayefika wafika washaya isicapha sesisivalile sithandaza akekho wathi asifuna wathi mesishaya isicapha bamuzwa ngani besefika bathi bamuza kuvele kushisa endlini wathi mesishaya isicapha wagcuma ukuthi usohlala ngasensikeni wathi ivale isicapha Masikane isishuti wathi uMasikane ayengesishuti isicapha ngoba sihamba noshayela wafika lo mama walunguze ewindini kanje wasacela kwathi wangena mama engasekho kwathi wangena akazange angene wafika walunguze ewindini wasesihamba sesishaya imvubu kodwa kwasixaka ukuthi sathi masiphuma kulo muzi sefike emgaqweni anithi komini mina kulo muzi limanzi igceke kwadlula 3 days sathi thina siyagaranta hayi ngoshembo nyazi ya mesifike mzi yomuntu sithi 3 days ngeke 3 days basifonela bathi sibuye sase sibuya sathi masibuya wathi uma ubuyile uthe into ebanga ukuthi abuye kunengane ezimbili azithola ngaphandle kodwa beshadile enye into embophile amakhelwane bathi beshada wasethuma umakhelwane omunye umama uthi aciye uelelwe emoto emshadweni phesha kuthule leyo moto kwakuyitekisi eyaqeda abantu abawu-16 kaswe bridge indawo wayisho noma sengiyilibala kodwa phesha kothwela sasitshelwa umndeni wakhona ukuthi imoto uthe uyena wacimelelwa sekubhile umuntu la ushemba kuningi lenkosikazi la isayona inkosikazi lesayo yabuya yavela phambi kwewindi kodwa izange ngasasihamba nonyazi kuningi engisakwazi ukubala ushemba wakwaziveza sile ebhulwa la kwehla khona ilight ebusuku sikhempile emzini umuntu usenandingane ethwetulile kwehla ilight ehlathini lathi uma lisheka phasi emgaqweni kwaqhamuka inkosi ubaba mkhulu kwaqhamuka inkosi ilanga kuphuma phakathi ubaba mkhulu leli light kuleli light kwaqhamuka asengathi bavela ngokwenyama sasingaphuphi babevela ngokwenyama kwaunyazi lapha eJudiya ku-October ngamuphi unyaka 2016 kodwa kwathi maqhamuka unyazi laqhamuka lasele sibuka kanje lathi ngiyatatazela inkinga yokuthi ngiyatatazela laselingena ehlathini sasesihamba singena sathi masifika phezu kwewa sezwe ukuthi kukhuluma izilwane phansi wethu wathi ukhoza asishayeni izigugu sathi mesishaya izigugu sithandaza kwasho isilwane sishosha sathi shibayashandaza imisebenzi yashayela nizwa amazwi alapha sizwa amazwi alapha phansi kodwa leyo ngane sathi masibuyela kushembe eJudiya safeza khona umfundisi uNtombi wahamba kubaba wathi mebuya izwi lathi ithe ngiyisakwazi ukubuka kodwa uzokwenza indlela ukuthi bagcine bekwazi ukungcwaba kodwa indlela yenze ngoba yagcina itholakele isithulile kodwa ukube ushembe ngeke ngaba yenjalo bayithola ehlathini eduze kwakhona ikuphi nebhuka isigodi siyangilibala kodwa kulezi ndawo khona ngobhuka ubaba angazi ukuthi ubaba ucele mhlawumbe bengaqhamuka asho lesi sigodi wancatheni sasikhumbuza kodwa kusebhuka babunjilo umsebenzi engizoshaya mningi kakhulu kodwa ukube kuthiwa kuhanjwa ngenyanga ngabe ngiyahamba ngikhombisa ngithi ngena la ukuze ushembe wenzani nabafana abahamba kuthiwa bahamba nonyaka bathi uma befika kwasekwenzakalayo abaningi bayazi besifike khona sabiza ushembe siyagalanta thina ngonyazi impendulo yabuya besifikile nje sibiza unyazi isuke sigaranta sibeka 3 days kade sihambile nje
le nyanga ephelile Yeah. siye la enhlazuko emzini wangusi October ya kulo nyaka kulo 2021. nyaka lo Oh, thina-ke siyabuza yeah. lezi insizwe sengihamba nazo esitandana zonyaka asibona labantu abathi uma befika emzini omusha mesifike noshembe sifike sithi sizothandaza ushembe uzobona cha thina sila abantu esime sifike noshembe sikubuza siyawamisa amazwi Yeah. siyawaqojamisa Oh. kuze kuthiwala umeme ngoba isosifuthi mesibiza ushembe asebenze lento esithi akayisebenze asimbambathi asimbambathi mesifike iyona into eyenza ukuthi-ke meke safike sanyathela ngalo shembe sithi khuluma iqiniso mase sesiphumile afike ushembe asebenze sesiletha unkulunkulu weqiniso nakhona sefuna iqiniso insizwa lapha nguseyayilela esibhedlela sathi kuma wayomkhokheli nokushumayela sathi ma sikunikeza 3 days zokuphuma sathi akabale ngolesithathu bayidedela isebenza la iyagula ithi vele uvulisilwa sikhulumela kuyona izinkinga kodwa yaphuma Ithi iphuma kanjani? Esachaza. akubange ngisakhuluma nawo masha asakhuluma naye nje wafona wathi ngithempele insizwa unguse usephumile iyabuya ethempeleni lapha ekhanyeni Amujilo sibonga kakhulu. ngiyazibongela Siyabonga. Mbukeli wethu KZN TV2 ubuhle bonyazi siyabonga kakhulu. Nazi indaba izinkulu. Ukuwe wena mbukeli wethu ukuthi ye mawuhleli nosizi lwakho. Kodwa ushembelo yena mawumbiza umabizwa sabela. Siyabonga asiphinde sihlangane futhi ngokuzayo. Okumhlophe.